Sanibona nonke abafowethu, igama lami ngumnotho ngowakaMajola Isibonga, ngiphuma phansi enkandla la ngikhule khona ngikhulela emakhabeleni kaMajola. Uqale nini ukucula? Wawungasichazela? Ukucula ngiqale ngonyaka odlule ngoDisemba ngayi-3 ku-2024. Umnotho Majola i-album ephumile ithi ngicela ukukhuluma ikhona online. Okay. Bawuyamukele kanjani abantu umculo wakho wena mawubhekile? Bawamukele kahle kakhulu njengoba ngilapha nje ngibekwe yiwona. Ikhona ukuthi abantu bawamukele kahle kakhulu njengoba nje ngisazodlala ngise-Alexander Nobuhle ngisazojabulisa abantu kakhulu. Yini abantu okumele beyilindele kuwe namhlanje? Njengamanje nje ngithi abantu abavive njengoba umnotho sezongena estage ngizogqilaza kakhulu. Bayazi abantu isimehlane mase ngifikile kuyonakala nje kakhulu. Ngicela ukuthi abantu belinde behlale besupporte umnotho azangena estage kanye nabanye abuza kwethu ukuze kube mnandi. Ngiyabonga. Okay, hayi umcimbi siyawubona ube yimpumelelo kakhulu. Wena ubone kanjani lo mcimbi? Yebo, ngibona ngathi uzoqhubeka ube muhle kakhulu ngoba nje uqalile ube muhle kakhulu futhi ngithanda nokuthi ngimbongele umfowethu uSiphe waMageza ukuthi ilontsha yakhe iphumelele ngalolu hlobo. Abantu baningi bayasupporta kakhulu ngoba besahleli sithemba ukuthi kusazohlala kunje kumnandi kunje. Kulonyaka ngithi abantu abalindele ukuthi ngokuphela kwaMay kune single track ezayo kaMnotho Majola featuring uLimit Nala bese kuthi nge-24 September iyeza album yethu njengenjwayelo eyesibili. Umnotho Majola uyatholakala ku-Instagram, uyatholakala ku-Facebook Umnotho Majola SA, uyatholakala ku-WhatsApp inamba bazoyithola kwi-bio kwa-TikTok kuMnotho Majola 05. Ngicela nje ukukhonza kakhulu, ngikhonzela abafowethu abafana besikokela, ngiphinde ngikhonzela abafowethu ojikelele G ngithi mina sengikhona enobuhle abathandayo ukuthi befike kusangenzeka ukuthi befike futhi sibe baningi sijabule sonke, siyabonga kakhulu.